Sanibonani. Hey, niyazi mase ngiphansi kwalesihlahla ngisuke sengizobheda ngithi niyazi. Lalelani-ke. Ake ngisize osisi laba Nkosi yami ababa nenkinga. Athi umuntu uyagana kanti ugana isitabana akazi. Nkosi yami yazi yabhlungu into. Kanti ugana inkonkona akazi. Lalela-ke my sister. Uyabona the day umyeni wakho noma uboyfriend wakho wacela usim2 lapho kutatshwa khona udaka abanye bathi chocolate mabehloniphisa engasafuni ngapha ngakufish ngapha ngasentombazaneni uphawu lokuqala ke lolo ukuthi sekukhona kokubhedayo wacela nje usim2 wafuna ngale odakeni afuna ukuyotapa udaka wazi ukuthi sekukhona kokubheda isayini yokuqala leyo. Isayini esibili uyombona ngokuthi ageze kane noma kathathu ngosuku. Isayini esibili ke leyo. Isayini esithathu uyombona ngokuthi njalo mayeqeda ukugeza akasasuka esibukweni. Insizwa asiyibuki nesibukweni. Insizwa hayi asiyibuki nesibukweni. Omama bayibuke ezibukweni. Mangithe nje kla kanye nje esibukweni ngadlula. Ngabona ukuthi ngikame kahle hayi ukupheleleke. Ngabona ukuthi amadevu ame kahle, intshebe ime kahle hayi kupheleleke. Angispendi ngisho iminute ngimesibukweni. Lo zoma u20 minutes wonke emesibukweni ayibheke kusuka ekhanda ehla yophuma einyaweni. Wokwazi ke mntana esekhaya ukuthi sekubhedileke. Bese kuba yilabo asebethi mabe sebethenga ama makeup asebethenga ama moisturizer nama cleanser nama toner. Ubokwazi ke mntana esekhaya ukuthi sekubhedile impawu nje engikunikeza zona ukuthi ayisekubhedileke kubaba wasekhaya noma ku boyfriend sekuyigama nje ukuthi ku boyfriend usedlalela enye team. Njengoba mina ngiyisandawana nje usedlalela ibhakabhaka noma usedlalela iKaizer Chiefs hlanganisa nesandawana uboyibheka lapho ke mntana sekhaya. Ungizwile kahle ngithi mina ubaba wasekhaya masekubheda nazi impawu ngikunikezile. Bese qala kenze lento zakhe ke lezi ke mayikhuluma hey mngani hey Chomza awazi ukuthi sekubhedileke lapho ke. Awusena ndoda ke lapho awusena boyfriend usuyihlaleleke. Hayi qhubekani-ke ningitshele where to get off kodwa kusala iqiniso lona nizwile sharp ngiyanithanda.